Sanibonani, igama lami nguSifiso isibongo sami ngwamthembu. Ngiphuma khona eMkhomazi. Ngibhayile iReal TV1 ngoba nginesifiso sokuthi kunodaba engifuna ukuthula emndenini. Kwenzeke iphutha ngamithisa uma wami. So udaba engifisa ukuthi ngilithule emndenini ngoba isikhathi siyashaya. Umntwana usezoba khona angazi ngiqayekile. So ngibe ngifisa ukuthi iReal TV1 ingisize sibe nendlela yokulithula lolu daba emndenini ukuze impilo ikwazi ukuthi iqhubeke. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba yonke into yenzeka ngokusheshsha. Ngamthole sengibambe ngiqabula, angizange ngize ngihlehleke nami. Ngoba ngumuntu nginemizwa. Nami ngasondela, saqhubeka sabambana. Okunye kwalidela okunye, okunye kwalidela okunye. Sagcina siyenzile futhi into esasifuna ukuyenza. Soba u2 ngoba soba u2 sasibambeke emizweni ngaleso sikhathi. Sagcina siyenzile into esasifuna ukuyenza. Kodwa ayikwaba yikanye. Kwaba yikanye. Hayi kwaba yikanye. Ngamcela ke ukuthi isisa sikhiphe ngoba kudaba olucomplex kakhulu esingesikwazi ukuthi sivele silithule emndenini. Nengana ngazi ukuthi mayisikhula ngoyichazela kanjani kuyothiwani. Ngamcela ukuthi asikhiphe isisu kodwa ngezathu zakhe. Wanqaba ukuthi asikhiphe what decide ukuthi ayigcine ingane. So manje sengidinga iway forward nesolution ukuthi njengamanje ngenze njani umndeni ngutshela kanjani. So isona isizathu sami leso ukuthi ngibhalile iReal TV1 ukuthi ngithole usizo kanjalo. Eside la kaZulu uyothi mama, eside la seShepstone uyothi aunt. Ngoba eShepstone udade wabo kamama wakho kuthiwa aunt komthwalweni. Bese ngapha kwaZulu udade wama wakho kuthiwa uma. Yeah. So kahle kahle uma wakhe ufuna ugogo wakhe futhi. Ngikuleyo situation angithi nami uyabona ukuthi angazi ngoba kuyingane yaantu wami kufanele ingane yami ithi funa ithi ibhuti kumina iphinde ithi baba. Sikuleyo situation nje iyona into engisafisa ukuyifigure out ukuthi kahle kahle makunje kwenziwa kanjani. Ku comment section uzobezwa bazobethi kaZulu ayikho into engalungiseki ngembuzi. Ngibingelele nginamukele ku Real TV1 Stories. Ngicela bandla ni subscribe, ni share le video, ni comment ku comment section. Ama comments enu abaluleke kakhulu. Kule video le ngicela abantu ba create i-account no EasyBet. Abazo create i-account no EasyBet, ngicela bangisendele kwi-email noma basende la ngenzansi ku comment section ama username abo. But abantu abasha abaqalayo uku create u-EasyBet basende i-username yabo baphinde futhi benze njani ba deposit u10 rand. Abantu abawu5 abazokwenza lokho bazowina u1000 rand each. Ngizoselecta 5 randomly kuze ngingathiwa ngithanda uSibani, ngimthanda uSibani, ngizowafaka amaphepha abo eboxini bese ngiyaselecta. But kumele ube abantu abasha abaqalayo ukubheja. Abangaqala ukubheja abase bayi create i-account ngizoba nalo uhlelo lwabo evideo elandelayo. So uma umusha, if you are new, create your account namhlanje. Sebenzisa promo code ULOVE50. I-link ku description yale video le. Namhlanje ke sibhalele ubhuti ofuna ukuzobikela umndeni wakhe ukuthi yena wamithisa uma wakhe noma emcelile uma wakhe ukuthi ma ngicela isikhiphe lesisu lesi ngoba kwakungayona inhloso ukuthi ugcine umethile. Ngoba nokulala kwabo kwenzeka bephuzile. So ubhuti ke uzochaza lonke udaba ukuthi kwenzeka kanjani kuze kufike la singelela khona siReal TV1. Bhuti wami yaphela. Sikhona mfethu kunjani? Ngikhona hey selebele ngiyakubuka. Ngicabanga imessage yakho ngiyakubuka, ngicabanga imessage yakho. Yeah. But ke lekhaya ke siyabantu abaright asihluleli umuntu. Sisiza isitori njengoba sinjalo ngoba isitori sakho kungenzeka ukuthi khona umunye okwenzekalayo kuyena. Kungenzeka ukuthi khona umunye ozofunda from kona. Yeah. So njengoba ubhalile wafaka i-email, wafaka inamba yakho, thina sizokwazi ukusikulelela ekhaya. Imfiso zakho sikwazi ukuthi sigcine ifezekile. Awusithathe usibeke. Mina ngifuna ukubona ifamily yakho ukuthi yakheke kanjani, uhlala nobani ekhaya. Ngoba umuthi wena umithise uaunt wakho. Kunjalo. Ukwenza amabomu, base aqala sichazele background yasekhaya. Yeah, ekhaya
bese umndeni omkhulu kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi ke imindeni iyaxabana ihlukane yabona. So ekhaya la engihlala khona mina ngihlala ekhaya elikhulu. Okay. So ekhaya elikhulu uyazi usekuhlala wonke umuntu ongazange azaphuma umuzi wakhe. Yes, that's true. Yeah, so ekhaya elikhulu kunjalo ke isekhaya boma ikomalume kahle kahle. Okay. Yeah, so besihlala sonke ngoba uma wayengashadile besihlala sonke ke nabomalume nabo-anti bahamba abanye omalume bakhe imizi yabo nabanye o-anti bagcina beganile ke kanjalo kanjalo but bakhona abasahlala khona namanje. Yes. Ugogo usaphila umkhulu akasekho. Yeah, so inkinga ke ebekhona yileyo ukuthi kugcine kwenzeke lento eyenzekile phakathi kwami nomuntu o-anti wami. Ulahlekile. Yeah, uma uyena omdala. Okay, welcome. Kubo. Yeah, uyena omdala. Untombazane endala. Yeah, uyena intombazane endala ekhaya kubo. So nami wangithola esemncane. Okay. Ebese ke lo muntu o-anti wami kahle kahle ungaphansi kwami kodwa ngokwesiZulu u-anti kumina ngoba udade wabo kama. Okay, ilapha ngifuna ukuya khona ukuthi kahle kahle la sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokunukubezwa komuntu wesilisa okuwena ukuthi u-anti omdala akwenzisa izinto zabantu abadala ubuyingane noma sikhuluma ngawo ntanga noma sikhuluma ngomuntu omncane kunawe but sengiyakuzwa masuthi muncane even nanginawe. Yeah, mncane even nami yimina engimdala kunaye Futhi uma wakho usheshe waba nengane kanti nabazali bakhe abaqedi. Yeah, ukwenza ingane. isimo esithi asibe kanjalo isimo esikanjalo. Nikhule baleni lodwa nihleli ndawonye. Yeah, sihleli nje ndawonye. Futhi bekumnandi ngisho kanjalo bese ingane zandawonye kahle sizwana futhi. Ufika kanjani ukuthi asiliyeke ukuthi u-anti Yeah, noma ubani noma umzala noma usisi ufika kanjani ukuthi nihlala ndawonye nina nigcina senenza izinto engafanele abe nazenza? alright. Uyabona la ekukhuleni sigcine sesenza izinto zokuthi sesikhulile yabona sihamba ama-club kube njeya. Yes. Masihamba emaklabhini abe nabangani bakhe afika nabo kanjalo kanje ukhona umngani wakhe bengijola naye. Okay. Mangijola nomngani wakhe bezikhona izinto ezisimazenzeka ubone ukuthi yazini njengokuthi uma umngani wakhe esebona omunye umuntu bengizwa ngaye ebeni bekufanele ngabe uyena oprotect umngani wakhe kumina ngithi kodwa ke athi hayi wena umalume wami angeke ngize ngilahlekise engitshela izinto wena umshana wami I mean angeke ngize ngilahlekise egcine engitshela izinto ezenziwa umngani wakhe. So sa developa leyo bond leyo ekanjalo ngagcina sengibona nami ukuthi ayazini indlela ebese sizwana ngayo ibisingasekho right ebese nakho nje ukuhamba nqunu endlini ngikhona angaqoki ngimbuze indaba ungaqokile athi umshana wami uzokenzani egcineni ke ngumuntu nami ngumjida mfethu. So izinto ezikanjalo ngithi ngiya bese nokungena ekamereni lami ayivulele engazange azanoke. Mangilala ke mina ngiqoki uzongifica ngingaqokile ngilele afika ahlale futhi eduze kwami axoxe ngicayothi kanjani. So izona zonke izinto ezasilida on kodwa ke ngosuku ekwenzeka ngalo sasiyiphumela nje enkwarini engekho futhi umngani wakhe ebhizi yena ngitshela ukuthi umngani wakhe lo ukuphi wenzani. Siphuma eclubini engize ngibize ngegama khona ngale Mlazi siphumela eclubini umuntu wayebidlila ngifuna ukuqama amanga sasibidlile kakhulu futhi safika endlini futhi saqhubeka saphuza mina ngilala endlini engaphandleke so endlini enkulu kwasekhiyo kuvaliwe ngoba mase kulate nje abantu abadala bayavala balala so yena ulala endlini enkulu ngithi hayi ngoba kuvaliwe endlini enkulu oza silale ngapha soba u2 ayavume futhi ezendlini sizolala soba u2 endlini siqhubeke siphuze kancane sibuka iTV ngoba ngine TV endlini yami siqhubeke siphuze sibuka iTV siyibukela imovie nje anginake lutho athatha ithrow yokungimbatha athi hayi uyagodola yena ambathe sahlela sikalala nasa ithrow uyagodola ambathe uhleli la eduze kwami uncike kumina uyaphuza njalo siyaqhubeka siyayiphuzela siyaxoxa sibuka imovie kumnandi angazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba yonke into yenzeka ngokusheshsha ngamthole sengibambe ngiqabula angizange ngize ngihlehleke nami ngoba ngumuntu nginemizwa nami ngasondela saqhubeka sabambana okunye kwalidela okunye kwalidela okunye
sagcina siyenzile futhi into esasifuna ukuyenza soba u2 ngoba soba u2 sasibambeke emzweni ngaleso sikhathi sagcina siyenzile into esasifuna ukuyenza kodwa ayikwabayikanye hayi kwabayikanye kusasa senisopa senimbuyekeza okwenzeke ngayizolo akufikanga ukuthi cha isiyayisola okanye siphinde bekumnandi kwenzakalana ngakusasa lese usavuka ekseni yeah phaphamiyane sekuvuka ngasendlini enkulu uthini kimi ngoba sayenza lento sibudlile umuzwa wokuyisola wawukhona kodwa futhi mangikutshela iqiniso wawukhona nalo othi hayi man kade sasifuna futhi ngathi singaphinda kodwa ke manje angithi akekho ufuna ukuvuma lowo muzwa komunye so naye uyashaya sengathi hayi uthi lento eyenzekile asenze ngathi ayikaze yenzeke kukhona lento okuyisola kodwa futhi hayi anginandaba ngi-enjoyile leya moment yes so anangaphinde nakwenza nagcina lapho nagcina nisabile ukuphumela obala but njengamanje uzochaza ngiyabona ukuthi ubufisa ukuqhubekeke kodwa bungekwazi ukuphumela obala usho njalo kahle yeah ayi kahle yeah mangikhuluma iqiniso yayi into ebengifisa ukuthi iqhubeke kodwa manje bekungelula ukuthi umuntu aphumele obala ngayo mhlambe nami bengilinda ukuthi yena aphumele obala naye kanti ulinda ukuthi mina ngiphumele obala kanti kuvele ungiyosha ekhaya okay uma ekutshela ukuthi hayibo nakho manje ngibona ngathi angisekho ngedwa sesibabili la kumina esweni hayi ngamtshela ukuthi wena unomuntu so yini indaba ungacabanga ukuthi umuntu wakho wangitshela ukuthi hayi umuntu wami kade sagcinana naye sekwesikhathi eside ngamgcina wangitshela ino2 weeks udokotela emtshela ukuthi uno2 weeks wathi 2 weeks ago umuntu engilale naye wena so akufikanga kunina nobabili ukuthi niyenze into ethiwa ukhipha isisu I'm not saying it right but abanye abantu ayikho right mangikhuluma iqiniso namfethu kodwa ngokwazi isimo ukuthi phela kahle lento besiyintshontsha somndeni ngayisuggest ukuthi yazini mawukuthi eyami sikhiphe because abantu abadala bachazela uthini sizothini umndeni sizothini umphakathi sizothini abantu abakubuza babuye ngane masumkhombe egcikeni kuzothiwani so isithunzi sami kuthiwani ngaso ngathi hayi ayikhishwe ayingabe khona ngoba vele isikhathi sasisancane ngathi hayi akakabe umuntu ngokuphelele ekhipha ingane sizobona usenze njani moving forward hayi wanqaba ngathi ngiyazi akwazi ukwenza abortion yabona nje wabika zonke izathu ngathi hayi ngiyena ngiyazi awazi uyayigcina ingane yakhe sizobona usenze njani so sikuleyo situation namanje okay njengamanje wena ubhalela thina ufuna ukubikela uma wakho ukuthi kahle uma wakho akalindele umzukulu lo mzukulu lo fanele athi gogo kuma wakho ephinde at the very same time aphinde athi mama kuma wakho ngoba phela usayona udade wabo yeah abanye eside la kaZulu uyothi mama eside la Shepstone uyothi aunt ngoba eShepstone udade wabo kama wakho kuthiwa aunt komthwalweni bese ngapha kwaZulu udade wama wakho kuthiwa uma yeah so kahle uma wakhe ufuna ukho kwakhe futhi ngikuleyo situation angithi nami uyabona ukuthi angazi ngoba kuyingane yaantwami kufanele ingane yami ithi funa ithi ibhuti kumina iphinde ithi baba sikuleyo situation nje iyona into engisafisa ukuyifigure out ukuthi kahle makunje kwenziwa njani kwe comment section uzobezwa bazobethi kaZulu ayikho into engalungiseki ngembuzi into abayithanda kakhulu kwe comment section leyo imbuzi ithi ukulungisa konke angifuna uqomamanga iyathusa ayijwayelekile noma ikuyenzeke sometimes kuye kwenzeka okhazini bamesisane sometimes kuye kwenzeka ingane zandaweni emithisana abanye ngoba bengazi abanye ngoba kusokuganga so in your case I would say kwaba ukuganga noma kwaba ukuba se naniphuzile nje kahle ngasho yeah kodwa singablame utshwala ngoba nalivele ama actions ayevele ekhombisa ukuthi khona into esifisayo ukuthi yenzeke okay so asingablame kakhulu thanda ngoba wena uthi angablame mina bengifuna ukuniblame kodwa manje bengizama ukuthi ngibaleke ngakubona ngabe ngathi ngiyaniblame but ngoba wena uya accept responsibility yeah uba accountable for into izenzo zakho okay ayiyona inkinga mfethu indaba yakho
for mina. For wena ya ingabe inkinga. Kakhulu. Mina I don't have a problem ukuthi siye kuma wakho simbikele udaba. But ngifuna uku-understand. Ufuna sikwenze kanye kanye uthi wena no anti wakho nize no2 nizobika uma wakho noma ufuna wena ubuye noma wakho bese uma wakho nodade wabo bayodila bobabili. Ngoba ngumuntu okuthanda ukuthatha responsibility ne-accountability for ama-actions ami. Kungangcono sikwenze kanye kanye. Okay, ngoba phela ngifuna ukwenza nina akuzwe bese ngale uqhuma isibhamu. Yeah, ngithi yabona kuzobe enye indaba so akuvele kwenzeke same time. Yeah, ngoba umuntu ophakathi kwayo yonke lento imina. So then uma wakho no anti wakho noma uma wakho noma wakho sebeyohamba bona bayotshela bani ogogo nomndeni. nayo inkinga la ikhona kakhulu. Kahle uma ngabe siwela uthukela wena umithise uma wakho. Yeah. Kahle umithise uma wakho. Hey, Uma uya ngapha eSouth Coast ngoba mina ngikhule udade wabama kuthiwa u-aunt. Yeah. futhi umithise u-anti wakho. Yeah. Hey. Ya ne kuba indawo eziphuma ephepheni kuthiwa indodana imithise uma wayo. Yeah. Ngesizulu esiqondile bekuzosho njalo. Kanjalisi. Bekuzosho kanjani? Angifuna uqamba amanga ngiyayithanda isizathu sakhe sokuthi angasikhiphi isisu. Ngihleze ngi-advise mina indaba yokukhipha isisu ukuthi ayikho right. Ezinye izinto ezenzakala empilweni zethu zisuke zinezizathu, zisuke zinezifundo. So lokho sekwenzakile kwenzakalile. I'm sure abanye bazofunda from this. Abanye bazokwazi ba-avoid into efana nale. So for me ngicabanga ukuthi isitori ngisithole sonke and when you are ready for any consequence engenzeka. If bengathi ekhaya no awusihambele la. Wenze into osikweni engavumelekile. Yakona angikusho nje ukuthi ngicabanga ukuthi angikho ready kahle hle for ama consequences angase enzeke kodwa ke egcini kosuku kufanele ngithathe accountability. Ingane izozalwa phela anytime soon. Yeah, ingane izoba khona manje sekuseduzane futhi ingane ibe khona. Ikona ngisibona nesidingo sokuthi bazi ngoba phela bazolindela ukuthi awu uyafika ubaba wengane mhlawumbe kuyahlawulwa kwenziwa ini. Uyabona ukuthi kuzogcina inkinga izogcina ikhona ngoba abanye bayamazi umuntu wakhe khona lapha ekhaya ngithi. So uzogcina ebuzeka naye ukuthi hayibo. Ndoda wathula manje. Wathula manje. Hloniphi le. Kanti akuwena yini owenza ukuthi la ekhaya. Yabona bese ke gcina sekuyinkinga so ngcono kona ukuthi mhlambe umuntu aziveze azicebe yena ukuthi wenzeni. Okay. Ya ne cha mfethu sabonga isikhathi sakho mina ngicabanga ukuthi konke uclear thina nje asethe isikhathi so bobabili be-available nawe available bese siyahamba ke soba thathelela le bomb le then you take it from there. Yeah, ngiyabonga kakhulu mfowethu ake sithembe ukuthi kuzolunga. Kona bathi kulunga seke kwaxaka. Ngixayekile kwamanje, ngixayekile. Ya ne ivideo weniyibonile ubhuti echaza udaba lwakhe. Kuyavela mechaza ukuthi lo mama akhuluma ngaye udade wabo kama wakhe, usisi wakhe. Mina ke eMthwalume eSouth Coast ngikhule ngazi udade wabo kama uanti. Uma sengifika emadolobheni eThekwini ngathola ukuthi hayibo udade wabo kama wakho umama labantu abaqhamuka le kosho abawela uthukela basho njalo. Kanti futhi nesizulu sisho njalo. So ngicela ni subscribe ni like abantu ke abawu5 abashasha abaqalayo ukusebenzisa uEasyBet. Ngiyacela abantu ba create basende nge-email. Basende nge-email ama-ID abo. Mingithi ama-ID angikhuluma ama-ID okuzalwa, ngikhuluma ngama-ID kwi-app yaka EasyBet noma e-account ye-EasyBet. 5,000 rand uthola abantu abawu5 1,000 each 1,000 each 1,000 each. Ngiyabonga kakhulu nisubscribe njalo niqhubeke njalo niyabuka amavideo ethu. Siyaza no part 2 walolu daba lolu sifisa ukwazi ukuthi sizogcina kuphelele phi.